Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu, yena oyindlela neqiniso nokuphila. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa ukufinyelela eqinisweni lendlela neqiniso nokuphila. Izwi lenkosi uJesu Kristu kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda okupheleleyo okufakazelwa imibhalo engcwele, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile isambulo nobufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esiyoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo ukube ngabe lokho okuzwayo kuyafakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa ukusharisha i-link nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu asihlolisise imfundiso asuke eyifundisa nayishunyayezwayo ukuba ingabe iyafakazelwa nomoya ongcwele njengakho konke sinishumayeza khona sinifundisa khona ufakazelwa umoya ongcwele emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So sharisha i-link nazo zonke izihlobo zakho nabazalwane ohlanganyela nabo. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivala amehlo sigobisa amakhanda sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izindlebe zethu zisokwe izwi lakhe eliyilona lona izwi elinguletha ukuphila empilweni zethu. Ake sivala amehlo sigobisa amakhanda. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulungweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele esihola, yena oyisibani sezwe esiholela eqinisweni eliphilileyo elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Siloke simbonga uNkulunkulu njalo ngomusa wakhe nangeqiniso lakhe asiphe lona ukuze sifinyelele kuye njengokusho kwembhalo, kungekhona amandla ethu nokuhlakanipha kwethu, kepha kuwumusa wakhe asenzele wona ukuba siqonde izinto zikamoya, sihambe ngokomoya, singabe sisaba abantwana benyama, kepha abantwana bakamoya. uBaba wethu osezulwini.
Siloke sithule njalo ufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhapatiso egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona nasenzela kona. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abenza konke uNkulunkulu ayebathumile bakwenze bathembeka. Siyambonga uJesu Kristu umprofeti nompostoli nombishopi noKristu kaNkulunkulu okunguye oyindodana kaNkulunkulu owagcwalisa konke ukulunga kwaNkulunkulu. Ijulile-ke indaba kaJesu Kristu ukuthi abe indodana kaNkulunkulu. Kwasekuqaleni-ke mzalwane, uma ungazi noma wezwa mhlawumbe unakudideka, uJesu noma uNkulunkulu yonke inyama kuyena ithi baba. uAdamu uyindodana kaNkulunkulu. uAdamu uyindodana kaNkulunkulu. uMoses uyinceku, uyisisebenzi sikaNkulunkulu. uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Uma uAdamu engakwazanga ukukhazimulisa uNkulunkulu, uJesu wamkhazimulisa uNkulunkulu. So inyama uNkulunkulu ayifuna ukuthi imthobele ukuba ungumoya ufuna ukuthotshelwa. Abantu abaningi bayakholwa kepha umoya kaNkulunkulu abafuni ukuthobela, bathobela imimoya abangayazi ngenxa yezinkanuko ezikhona ezisibambile emhlabeni ezenza ukuthi sigcine singasakunaka ubuhle bukaNkulunkulu nobukhulu bakhe, sibheke izinkanuko zethu. Abafundisi amaningi namabandla amaningi awashumayeli incwadi iBhayibheli njengoba injalo. Bayafundisa bese bakhethe lokho abakufunayo. Mawufunda iBhayibheli, uNkulunkulu abantu ufuna baphume ezonweni zabo bamlandele ezintweni zonke. Wayethembisile vele kwincwadi yaDuteronomy kubantwana bakaIsrael ukuthi uma nihamba ngezwi lami akuyi ukuba khona umuntu oyokuswela noyohlupheka noyogula noyoba inyumba, nomhlaba wenu ngeke uze ube nesomiso. Kepha uma nishiya izwi lami, zonke lezi nhlupheko engizibalayo ziyakuba khona nezinye futhi ezingaphezulu. So into eyenza ukuthi abantu bahlupheke emhlabeni ngokamoya ungalenzi izwi likaNkulunkulu. Uma sonke besihamba ngentando yakhe nangezwi lakhe, ngabe siphilisana ngokuthula nangothando uKristu afika agcwalise emhlabeni, ngabe akekho ozibona engcono kunomunye ngoba ngabe siyalingana. Ngabe siphila ngokuthula nangokuthandana nangokubekezelelana. Kepha ngoba lo moya kaKristu awukho emabandleni, awukho emakhaya, awukho emsebenzini, awukho emshadweni. Ingakho imishado iphela, ingakho amakhaya ehlakazeka, ingakho bezondana bethakatha bebulalana. Ingakho emabandleni bebanga izikhundla, bebanga imali, bebanga izinto ezingenamsebenzi, bebanga izikhundla. Ingakho emsebenzini yaxoshisana, niyahlebana, niyakhulumana kabi. Yini? uKristu akekho. So indaba ke iza la ekutheni uthi umbhalo mekhuluma uJesu, na indaba lekhona. Incwadi yaNikodima, incwadi yaJohane isahluko 3. Ngifuna ukudila nayo. Ngize nayo nje qale lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 3 from verse 7. Kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza emphaphathisweni. So indaba inombhaphathiso oqale from verse 1. Ngaleyo mihla kwavela uJohane ebhaphathisa eshumayela ehlane laseJudiya ethi, ebhaphathisa eshumayela ehlane laseJudiya ethi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Indaba ke mawuthi wabheka kusho ukuthi ngeke avele nje kuphenduka abantu be right noNkulunkulu.
Ingokuba khona isono phakathi kwethu. Ekumele sivume silungiswe bese ke siyapheleliswa uNkulunkulu. So uma ezashumayela uphendula abantu uthi awayeze kuNkulunkulu. Ngokuba umbuso wezulu ususondele. Mase kusondela umbuso wezulu kusho uNkulunkulu uyena ozozifikela mathupha ke manje. So uma ezozifikela mathupha ufuna abantu bafuna belungele yena. You understand? You understand? So ingakho lapha ya ekhuluma ngomprofeti uIsaiah ethi iloma meza ehlanu qondisana izindlela zikaNkulunkulu. So le ndaba yokuqondisa indlela kaNkulunkulu ayasemhlabeni. Uqondisa indlela kaNkulunkulu kuzwa ulenze izwi lakhe bazalwane singama la sishumayela iminyaka sobe sishumayela into eyodwa. Ayikho into entsha nezojabulisa mhlawumbe ungaphindwe izwi ehlukile ngaphandle kokwambula imfihlakalo yezulu. Ngoba mesi siyamazi uNkulunkulu sifuna ukuhamba naye simele ukwazi izindlela zakhe ukuze sohamba ngokuqonda imiyalelo nezimiso nezahlulelo zakhe sihambe ngokuthembeka phambi kwakhe. Ngeke senze konke lo ngaphandle kokuqonda yena uqobo lwakhe kuqala. Akusizi ukuthi yamkholwa kepha intando yakhe kasiyenzi and futhi asiphendukanga. Indaba ebalekile kakhulu mzalwane ukuphenduka. Abazalwane abaningi banenkani ngoba lalela abantu ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Njalo mesimla sivula iBhayibheli sikhombisa yonke into eBhayibheli elishoyo. Mase ke ngizokwenza isibonelo nje engaleyo ukuthi abantu besifazana abavumeleki bashumayele. Yebo ugogo wakho uma wakho usisi wakho uanti wakho uyashumayela awuyiboni inkinga kepha uthi uyakholwa uNkulunkulu. Mase ngibuze mina ke mawuzothi wena ke kwakushiwo ngalesa sikhathi bese ngithi ke uthi kwakushiwo ngalesa sikhathi angithi uthi ya ngisho okay. Ngikhombise ke incwadi noma ivesi elithi umuntu wesifazana ngama phambi kwabantu besilisa noma phambi kwebandla shumayela. Ngifuna lelodwa nje ngeBhayibheli. Uthi ukholwa lodwa sengimkholwa ngithi. So manje ngikhombisa phela ngeBhayibheli lakhe uJesu lesimlandelayo. Ukuphi lapho khona kuvunwa khona ukuthi umuntu wesifazana ngama abuse amadoda abuse ibandla. Ngifuna incwadi eyodwa. Uma ungekho umthetho njalo eBhayibhelini nomyalelo njalo, pho wenza kanjani ukuthi ukholwa uJesu ofana nalo engimkholwa ngeBhayibheli? Wena uphikisana nento ungafuni ukuzwa into eqhamuka eBhayibhelini. Bazongilandela incwadi yaseKolose lethi ke akusekho umJuda, akusekho umGreek, akusekho simunye kuKristu. We understand ukuthi uthini lokho. Leyo nto isho lento ishoyo. Bathi mina ngifuna lo enziwa ugogo wakho noma wakho noma umpostoli wasesontweni lakho ngeBhayibheli. Ngifezele yona bese ke ngijule. Hayi angithi nangu umuntu wesifazane owaye prophet uJesu wahamba waye Samaria. Lithi iBhayibheli lashumayela yini? Ukuphi lapho khona uJesu amthuma ke njengoba athuma abapostoli phela okwaJesu kucacile uma kukhuluma hambani nezizweni zonke nenza abafundi ukhetha amadoda awu12 isibonelo lesengisenzayo. Bathi imoya wenkani ukhona kubona abazalwane esithamba nabo banenkani bancamela ukuzincengela kubantu ababaziyo ngoba basaba ukuthi uzongibuka kabi uzokubuka kabi ngane ngabe umtshela iqiniso ukuthi lento oyenzayo ayivumelekile ngokomthetho kaNkulunkulu. But ngoba namavaka namagwala niyathula lokho enisine kubala nihleke into engekho ngenxa ukuthi ke nifuna ukujabulisa abantu iqiniso anibatsheni mema kulezi zinto zabe zokungcola niyaya khona ngokuba anifuni ukukholwa iqiniso. Yabona uyoze ubone ukuthi uyakholwa iqiniso mzokwane sowuzondwa abantu osondelene nabade nithi nihamba nabo niyakholwa usubakhombisa izinto ngeBhayibheli uthi naku ukuthi ukuphi lokho okwenzayo. Lapho khona abantu baqala basho yazitshela wena nenkani wena ufuna izinto zenziwe ngendlela yakho. No iBhayibheli liphambi kwethu nje. Why kuyinkinga ukwenza izinto ezingeBhayibhelini? Siyakholwa ngithi why kuyinkinga ukwenza izinto ezingeBhayibhelini? Why kuyinkinga ukusho into eshiwo iBhayibheli uyitshela abantu? iBhayibheli ithi masiphenduke. Ngokuba umbuso wezulu ususondele. Bese aqhubeka thini uJohane uMbhapatisi? Ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofeti uIsaiah. Uthini umprofeti uIsaiah ngaye? Izwi lomemezayo. Izwi lomemezayo ehlane lithi lungisani indlela yenkosi. Nenze imikhondo yenkosi iqonde izindlela zenkosi maziqonde emabandleni. Aziqonde izindlela zenkosi emabandleni. Lungisani indlela yenkosi
nenze imikhondo yayo iqonde. Maziqonde izindlela zenkosi emabandleni. Hambani ngeBhayibheli. Sifuna incwadi yezenzo 2:28 nishumayele. Njengoba esho uPetro ePetru, sonke kufanele simlingisele kuba wena noJesu. Sonke esimala kwipulpit ezashumayela, kufanele silingisele abanye abapostoli. Bathi ke egameni likaJesu Kristu. Angishintshe leyo. Uma ungashumayeli uthi umfundisi noma ngabe umvangeli noma ngabe upastor noma umalusi noma umprofeti noma ungabe uyini umprofetikazi akashumayeli. Uyaprofeta kuphela. Mengenazi isiprofeti ukhala phansi. Wonke umuntu wesifazane uthi uyakholwa uma ezokhuleka phambi kwaNkulunkulu ufanele amboze ikhanda lakhe. Asifuni ukubona amahlombe akho, asifuni ukubona amadolo akho. Wonke umuntu wesilisa uthi uyakholwa uNkulunkulu akaneza uNkulunkulu egqoka isigqoko athi uzokhuleka kuyena. Afake ibhruku elibhisi, afake ibhruku elimadabudabu. Akwazi ukukhuleka uNkulunkulu ugqoka ivesi uzomvezela ubunqunu bakhe amakhwapha akho namahlombe akho. Funeka uzemboze. Wonke umuntu othi uyakholwa kufanele ahambe ngeBhayibheli. Hallelujah. Maqondiswe izindlela zikaNkulunkulu ngaphakathi emabandleni. Akekho umuntu wesifazane ozoza uNkulunkulu nomlomo opendiwe, nemashiya okufakelwa, namaqhiqi, nemakeup, awungeke ukwenze lokho. Into lezokufakela sekuwesi. Amabhlungu wesifazane ayakhumula. Maqondiswe izindlela zikaNkulunkulu. Bese itheni? Nenze imikhondo yayo iqonde. Yena uJohane wayenengubo yoboya bekameli noqotho lesikhumba okhalweni lwakhe. Ukudla kwakhe kwakuyizinkumbi zezinyosi zasendle. Khona kwaphuma kuye iJerusalem neJudiya lonke nezwe lonke laseJordani. Babhaphathizwa nguye emfuleni. Babhaphathiswa nguye. Abanye babamba le ukuthi babhaphathise emfuleni. Asho ukuthi ngoba iBhayibheli emfuleni hambani kufanele sibhaphathise sonke emfuleni emanzini ahambayo. Akushiwo ngokwangena eBhayibhelini ukuthi sibhaphathise emfuleni kuphela. Wayengeke uswimming pool ngaleso sikhathi. Akubhalwanga futhi olwandle. Kepha babhaphathiswa abantu olwandle. Ngisho ngane indishe enkulu engaka. Mekukhona amanzi anele ukuthi ngangena umuntu afakwe emanzini abhaphathiswe. Lo muntu kufanele angene emanzini abhaphathiswe. Jesus. But ngeke ungaqondi nokuba asenyameni nibheke izinto ukuthi hayi ngoba kuthiwa emanzi emfuleni nathi sifune siye emfuleni. Mongekho umfula nhlobo uzokwenza njani? Lokhu uyobhaphathisa uzolinda umfula. Ezinye izinto lezi ezikhombisa ubula ukuthi awuziqondi izinto zikamoya. Babhaphathiswa nguye emfuleni iJordani. Yes. Bevuma izono zabo. Babhaphathiswa eJordani, shuthi sonke kufanele seJordani phela. Sonke kufanele sithi mesivuma izono zethu eJordani. Ngoba uJesu wabhaphathiswa khona. Ngibheka lento yobula. Ngokuba alivezi iBhayibheli ukuthi kufanele siye eJordani noma sibhaphathiswe emfuleni kuphela noma emanzini emfuleni akubhaliwe kanjani. Thiwa nje bafuna ukungena emanzini uvuma izono zakhe egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. You understand? Hallelujah. True brother. So ubula lobu benza ukuthi nigcine seniphambanisa izinto ngoba nisenyameni kakhulu. Anivumeli umoya ingcwele. Anicabangi nje ngokamoya, nicabanga ngokwenyama. Ngokwenyama uvela ubambe lento oyibampile ube nenkani ufuna ukushisa kanti awufikelele kumele ushise khona. Usashisa ngokwenyama. Funeka ushise ngokamoya. Ngoba ngokamoya funeka wambule izinto zikamoya. uNkulunkulu funeka akhulume ngawe noma akhulume kuwena. Ungamkhulumeli uNkulunkulu ngokuba uzobheda. Bese ubheda bese siyacorrect bese uyacasuka. Bese uzothi hayi nina nje ukuthi nazi kakhulu. Into edala ukusho njalo ingokuba vele so uyabona ukuthi uyabheda. Phumile endleleni. Hallelujah. Babhaphathiswa nguye emfuleni iJordani. Yes. Bevuma izono zabo. Bevuma izono zabo. Bonke abantu abeseJohane babevuma izono zabo. Akusho ngoba bema ngawona ngawani ekhuluma naye. Bethi mina ngenza ukuthi no. Beza kuyena bese uvuma izono zakho. The fact ukuthi niyashumayela. Wena uyasho ukuthi yo ngithi into engile enhlizweni. Ngiyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Njengoba njengomthelo. Umthelo kusho ukuthi wavuma izono zakhe. Thiwa ke wathi ngiyakholwa. Yini angavimba? Amen. Akusho ukuthi uvuma izono zakho. Kuthiwa nje wevela phuma kodumisa. Ukuthi uyakholwa naye. Hallelujah. Kepha akayiqondi imbhalo. Uphume eJerusalem ngokhonza. Kepha imbhalo akayiqondi. Akusho ukuthi iphenduka. Uthi lapho ulozana ubalo uPhilip. Hallelujah.
uPhilip wathi kuye, uma ukholwa ngenhliziyo yonke, uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Waphendula wathi, ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Do you understand ukuthi uShumayela umuntu obekade ekholwa vele ehamba ibandla lakaShembe ehamba amasonto emaromini engena ko ZCC engena ko Luther kepha mesethola iqiniso athi yabona manje angikaze ngibhabhadiswe futhi angibhabhadiswanga njengoba iBhayibheli lisho. Abantu abaningi babhabhadiswa ngento ngale ncwadi le yaMatthew chapter 28:18 ngoba la kuthiwa wathi uJesu hambani ezizweni zonke nenza abafundi nibafundise konke bese nibabhabhathise egameni likaYise egameni lendodana egameni likaJesu Kristu. Bese isho njalo incwadi bese ubheke futhi ngiphi nevesele uthini incwadi lapha kwincwadi yase-Efesu sahluko 1 ngifuna uverse 9 and 10. Incwadi yase-Efesu sahluko 1 9 and 10 bese uqede lapho Fulbright uhambe uyonginika incwadi yaseKolose sahluko 3 verse 17 bese siyabuya futhi sokhiya nayo la esikhona ngoba sifuna ukuvula uqonde bona bonke abantu abangabhabhathisiwe njengoba kusho kwembhalo usenkingeni ukuba uhambi ngokwembhalo. Mina ngihamba ngokwembhalo ngiphinde izinto ezaphindwa abapostoli abazenza ngihamba phezu kwezinyathelo zabapostoli ngihamba phezu kwazo izinyathelo zabapostoli angigudluke angifune ukuqamba lutho olusha angifune ukuzakhela ngicabangayo ngifuna ukuphinda into ebhalwe phansi. Abantu abaningi bamavila bafuna ukufunda iBhayibheli so lezi zinto engisho ziyabathusa ha hayibo lento likhona ngempela hayi angimtsheli lo mfana lo ukuthi umfana lo uzenza umuntu olazi kakhulu iBhayibheli lana uzosala ngaphandle Lord Jesus uzosala ngaphandle benike incwadi kwabase-Efesu esahluko sokuqala verse 9 and 10 esazisa izimfihlakalo saziswa izimfihlakalo nentando yakhe yokuzibonela kwakhe njengokuzibonela kwakhe azimisela khona ngaphambili yes kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kuhlanganiselwe uphinde ngokuba kufanele kwenziwe njani kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kunesikhathi abasibekiwe ukuthi sigcwaliseke bese lesikhathi bese emva kwaloko bese kokuba kuhlanganiselwe ndawonye Kristu kubani kuKristu kuhlanganiselwe ndawonye kubani kuKristu okay konke okusezulwini nakuphi futhi nokusemhlabeni yeso lonto leyo kuyena esabelwa futhi ifa kuye. So uma ethi ke hambani okwenza abafundi uthi wonke amandla nikwe mina emhlabeni nasezulwini hambani okwenza abafundi yeso lonto leyo ezizweni zonke. Manje bathethiswa ile ndaba yokuthi wathi egameni likaYise egameni lendodana egameni likaMoya Ingcwele. Asike sibheke ukuthi ke lithini iBhayibheli ngoba lithi konke ehlanganiselwe kuye. Asike sibheke incwadi yaseKolose sahluko 3 verse 17 ithini yona konke ithini lenye ngalela ithi konke kuhlanganiselwe kuye. Manje ngapha ithi konke izomzalwane konke enikwenzayo noma kungezwe noma ngabe siyashumayela noma kungomsebenzi noma ngabe sesiyabhabhathisa wenzeni konke egameni leNkosi uJesu. Why kunzima ukuthi ungayiboni lento ngokuba uNkulunkulu akamambulela kumfundisi ofundisayo ngizosho nje ngiqinisa abasazenza izinto egameni likaJesu bazenze egameni likaYise nendodana kaMoya Ingcwele. Sifuna igama Jesu Kristu inkosi. Sifuna igama. And understand igama likaJesu Kristu umoya ovela ezulwini. So uma ke sesibhabhathiswa ngaphansi kwamanzi sibhabhathiswa ngegama lalowo igama akahlonge amagameni amathathu. Nina nazi amagama amathathu nidukile. Abantu abaningi ababhabhathisiwe ngale ndlela le iBhayibheli lifuna ngayo. And ngiblame mina ngibona mina ngathi mina ngisikhubekisa noma mina ngizophazamisa. Lalela ngizocacisa yonke into engekho eBhayibheli abantu abayenzayo. Akukho la kuthiwa khona phamsi izandla usho umthandazo wezoni. Lithi iBhayibheli wathi uPhilip kumthenwa wathi umthana kuqala nanka amanzi nje. Yini akavimba? Kuthi wayishumayela indaba ukuphenduka ubhabhathisa njengoba uHana ubhabhathisa. Yes Lord.
wenza umsebenzi ofanayo. Nina abafundisa niphakamisa izandla abantu nibakhethisa inkosi emva kwaloko nababhabhatisi. Niuthatha lo kubalwa nifundisa abantu funeka baphakamisa izandla. Basho umthandazo wezoni. Ngifuna umthandazo wezoni eBhayibhelini. Lethiwa wonke umuntu ophenduka ufuna kakusho lo mthandazo. Ngiyawufuna uma ungekho nina ke nisebenzela uSathane ngoba nifaka izimfundiso ezingekho ngokuBhayibheli. Akekho umuntu ozothi uyashumayela uyafundisa afake into engekho eBhayibhelini. Aphanga wanolele. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Anike lencwadi le utheni ufele utheni umthelo bese atheni uFilipi. Bese uhambe uyongitshela futhi ukuthi utheni uJohn uMbhaphatisi uphinde futhi uyongikhombisa ukuthi ke uthini ulontuzana uJesu Kristu ngoNicodemus. uFilipi wathi incwadi izenzi sahluko 8 verse 37. Yes. uFilipi wathi kuye uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Utheni umthelo ufuna umthelo utheni? Waphendula wathi ngiyakholwa ukuthi No, hlehla ngifuna umthelo. Ebuza ebona manje utheni? incwadi izenzi sahluko 8 verse 34. Kepha umthena wathatha wathi kuFilipi ngiyacela umprofeti ukhuluma lokhu ngobani na? Uzisho yena noma omunye na? uFilipi wavula umlomo wakhe. Wenza njani? Waqala kulo mbhalo. Wenza njani? Washumayela ivangeli. Wenza njani? Washumayela ivangeli. Ngobani? Ushumayela ngobani? ngoJesu. Lezo lonto le lalela ke iBhayibheli ithe konke esikwenzayo ngezwi. Nangesenzo. Hallelujah. Ngezwi. Nangesenzo. Wamshumayela ivangeli wavula umlomo wakhe wafaka izwi kuyena. Utheni kwasekwenzakalani emva kwalokho? Kwathi esahamba endleleni. bafika emanzini. Base befika kuphi? Emanzini. Bafika kuphi? Emanzini. So lapha kamoya abantu babaphathisa ngomoya bona kuphela. Bakubeka izandla ngoba naku uPaul wabeka izandla kusho umoya. uPetru akakaza abeka izandla. Umoya wazehlela yena kwincwadi yakhe izenzo sahluko 10. uPetru washumayela uJesu wehla umoya. Thebe sebehla umoya wabona abantu bekhuluma ngezilimi njengoba umoya banika uphemisela. Njengoba namanje bekuthiwa kwehla umoya la kumina ngikhuluma ngezilimi abantu abaningi badideka. Bazicabanga ukuthi mhlawumbe khona into ewrong ngami. Umoya uyanyakazisa umoya. Umoya ophilisayo. Abantu bayazi phela lento lena bayazi. Abakazi bafinyelele. Angikaze nifinyelele ekutheni nehlele umoya ingcwele. Nitshela abafundisi ukuthi athi 1 2 3 khuluma ngezilimi akhandara shabara rushumara karapanako yonke lonke imfucuza ngoba ziqhamuka uNkulunkulu. Izilimi leza nizinikwa abafundisi beni. Niyazipractice. Khona umunye umfowethu ufuyo waseFryhead uBrandon naye wasitshela ukuthi bathi bemzama umkhulumisa ngezilimi emfundisi izilimi. Babona ukuthi hayi ayikho lento le. Abezama angizela ngilala. You understand? Yini lento lena? Bafuna ukufaka into engekho. Bafuna ukukholela ukuthi una umoya ingcwele ngoba nakukhuluma ngalezi zilimi abakufukisa zona. Okhanda shabraha kaprana yonke lonto lo soprano ngoba bakhuluma umsangano lonto lo umbhedo lonto le. Umoya omnika izilimi. Awunika izilimi njengoba ukukhuluma mina izilimi. Ngikhuluma izilimi ngikhuluma ngendlela umoya angithinta ngayo. Yes Lord Jesus. Ayanqondi. Amen. Umoya ingcwele kufanele mamukele eqala. Umoya ingcwele alinawo emabandleni. Abantu abaningi abanawo umoya ingcwele. Hallelujah. Alinawo umoya ingcwele. Niyamnqaba umoya ingcwele ngoba nifuna umoya ingcwele anehlele ngale ndlela yasezweni. Asambe kanjalo. Uthele umthelo. Waphendula wathi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Ukholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu waphamisanga izandla. Azathiwa avuma izono zakhe. Wayala ukuba inqola ime. Wayeseyala ukuthi inqola mayimiswe. Behlela emanzini. So uzobuza ukuthi ke manje njengoba eshumele ngoJesu bese umbhabhatisa egameni kabani wakubhaliwe. Lithi wakwenza eshumayela washumayela ngezwi khuluma abani uJesu. Bese umbhabhatisa fanele vele asebenzise izwi ngoba konke esikwenzayo njengoba ithi incwadi yaseKholose sesahluko 3:17. Konke ikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi noma ngabe kuthiwa umsebenzi kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu. So understand ukuthi akubhaliwe ukuthi wakwenza egameni kaJesu Kristu noma egameni likaJesu.
Kepha kubhaliwe ukuthi ke bonke ababekwenza abapostoli abavangeli babekwenza egameni likabani washumayela egameni likabani uma ezofaka emanzini ngazamfake Yes, Lord. ngelinye igama njengoba noPetru wathi abantu abaphenduka nompostoli Paul uhlangana nabanye abafundi ababebhaphathiswe uJohane ubhaphathisi ngamanzi kuphela bese abaphinda bambulela izinto zikamoya bese behlala umoya bese ababhaphathisa egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngeke wehlele umoya bese uphinde kuthiwa ubhaphathisiwe bethiwa lonto leyo seyiphelele into eyodwa mohlele umoya ingcwele ohlele umoya ingcwele bese ungena emanzini uyabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Bathi abantu abaningi abaqondi lezinto abafuni futhi ukubhaphathiswa. Lord Jesus. Ngizoguqa phambi kwaJesu ngizozilanda unginike incwadi yaNikodemu lapha sahluko incwadi yaJohane sahluko 3 kusukela kuverse 1 to 6. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi kuNikodemu igama lakhe. Yes. Isikhulu sabaJuda. Mhm. Lo-ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Weza kuye ebusuku wathi kuyena Rabbi, Rabbi siyazi ukuthi ungumfundisi wena ungumfundisi ovela kuNkulunkulu. ulazi una ukusibuza ukuthi why njalo mesiqeda ukushumayela sithi ke hambe kwincwadi zenzo 2:38 ithi sihamba ngale iBhayibheli. Angisho manje ngifuna ukukhombisa ukuthi why abantu abaningi bengeke bawubone ubuso wezulu ngikhombisa khona eBhayibhelini. Lethele iBhayibheli wathi Rabbi siyazi Ukuthi ungumfundisi wena ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo. Mina obonayo amandla kaNkulunkulu izinto engizikhulumayo uyabona ngumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba angilezi zinto engizenzayo angizenzi ngokwami nginikhomba eBhayibhelini njengayo Jesu Kristu ekhuluma izinto zikamoya. So uthi ke unika abapostoli amandla ukuthi bazofakaza ngaye. Amen. Yes, Lord. Ubavula uqonda. Amen. So nambe kumele umoya ingcwele angivula uqonda. Yes, Lord. Ngabaprofeti Amen. nangoMose Amen. Ngamahubo. amahubo Hallelujah. ekhuluma nje ngaye uJesu. Yes, Lord. So beqonda ukuthi ngempela nangu uNikodemu uzothi uNkulunkulu nawe uyabona uNikodemu nangu umuntu noNkulunkulu. Amen. Uthi yena vokaloko uJesu Akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. glory to Jesus uJesu waphendula Hey! Glory to God. ngiqinisile Ngiqinisile kamele uJesu ephendula uthi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngokusha uma ungaphenduki angeke ubone umbuso uzalwa kaNkulunkulu. kabusha mzalwane ukuphenduka endleleni yakho ehamba engavumelani nendlela uNkulunkulu ayifunayo. Ingakho ngikubalela zonke izinto zokuthi ngeke ufake iziphandla nezintambo uzibiza ngomzalwane, ngeke uluke ekhanda lakho uzibiza ngomzalwane, ngeke ufake amacici uzibiza ngomzalwane, ngeke umuntu esifazane ufake amabhlukwe uzibiza ngomzalwane, ngeke ufake igqebhezana namabhlukwe tight uzibiza ngomzalwane, ngeke ufake amacici, ngeke futhi uphuze utshwala, ngeke uqamba amanga, ngeke futhi ulale ngaphandle komshado ufebe, ngeke ukhonze amadlozi namadimoni ube uthi uhamba noJesu usebenzisa isiwasho ube uzibiza ngomzalwane. Understand? Awunayo inzondo uzibiza ngomzalwane. Inhliziyo yakho elikhulu igcwele ukuthula, kufanele inhliziyo yakho igcwele ukuthula, kufanele igcwele isanga ngokuthula njalo, igcwele inzondo. Ngeke uzibize ngomzalwane. So, uyabuza munga waphenduka kulezi zinto lezi. Lithi iBhayibheli, uma umuntu engazalwa ngokusha, angeke awubone umbuso kaNkulunkulu. Hallelujah. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Ehhe. Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Okay. Ngifuna ukuthi ngingene kuyona le. Hambe chapter 1 kwayo lencwadi le bese uphinde ubuze khona la. Ngifuna uvezele ukuthi uthini uJesu. Incwadi ye chapter 1 from verse 11 to 14 or 13. Ngifuna uzwe ukuthi ke umuntu angeke azangene esiswini sikanina esemdala ngoba yini? Izokutshela incwadi ukuthi kwenzeka kanjani umuntu ongcwele uzalwa kanjani. Incwadi ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala verse 11. Umuntu ozalwe kabusha uzalwa kanjani? Weza kokwakhe abakhe abamukelanga. Verse balo. Verse 11. Yes. Verse 12. Kepha bonke Abamamukelayo abamamukelayo wabapha amandla ubanike amandla njengaye naye ukuba unikwa amandla naye. Nathi ke uzosinika lawo mandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu ukuze sibe izindlalifa kanye naye. labo abakholwa egameni lakhe, egameni lika Jesu Kristu, abangazalwanga
ngagazi Ayizolonto leyo. nantando yenyama. So ngiphendula uNikodemu ngayo iBhayibheli into eshiwo umbhalo uthi abantu abeza kuJesu abasazelwe ngokwegazi nenyama ngoba sengizelwe akusengikhehlela kuphinde ngibuyisele isibelethweni manje sengimele ngizalwe kabusha kanjani na bazelwe kanjani Nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. bazalwa umoya wakho uyashintsha ingqondo yakho iyashintsha inhliziyo yakho iyashintsha so uma kushunyelwa ivangeli lokuphenduka ukuze uzalwe kabusha kusuke kushunyelwa le ndaba ukuphenduka ushintshe indlela ohamba ngayo uhambe ngale ndlela uNkulunkulu afuna uhambe ngayo bese emva kwaloko lapha yakuncwadi yaJohane sahloko 3 uthini uJesu kuNicodemus ngiqinisele ngitheni Waphendula incwadi uJohane isahluko sesithathu ivesi lesihlanu. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi mzalwane yizwa la uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angazi ungayigolozela ungene emanzini angazi ungayigolozela ungene emanzini abakamoya bathi ke wayesho ukuthi amaJuda kuphela kumele angene emanzini ayikho lonto eBhayibhelini kusho nini ngoba nithi ke wathi uJohane umbhaphatisi ke mina ngibhaphathisa ngamanzi kube ukuphenduka ephuyeze mvamza kunibhaphathisa ngamanzi nangomoya nangomlilo okay siyabona ke bhaphathisa ngomoya uphi umlilo ke phela abayiqondi lonto le why because ayambulwanga ukuthi uNkulunkulu ungumlilo ungumoya owumlilo obufike kwena uzokushisa uzokwenza uvuthe ukuze imoya amadimoni ingezungena ngoba manje so ambethe umoya omlilo yavela ke ukuthi uNkulunkulu wavela njengesimo semlilo lapha ehlala kwakwehla umlilo ezulwini uzohangula inyaba amandla akhe labo ayazogcwalisa nomphalo ukuthi sinayo ingakho kuthiwa kabonakala izilimi ezahlukeneyo njengesimo somlilo hlala phezu kwalo naloyo. Amen. Ingakho noElijah noma uEliya ebiza umlilo ezulwini ushaya amabutho 3 times uphinde futhi abeke emhlabeni umhlatshela aphinde abembeze uNkulunkulu ezulwini aphinde uNkulunkulu akhombise ukuthi yena uzibonakalisa kanjani. Mofunda futhi incwadi yalontuzana iyaveza ukuthi uElijah ngisihanje ezulwini walandwa inqola yomlilo namahasho omlilo. Amen. Izinto sezulwini azifani izinto semhlabeni. Hallelujah. Banike incwadi lapha ngifuna ukutyala wena ongaphaphanyisiwe lithi iBhayibheli uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. ngeke uze ungene embusweni kaNkulunkulu ngaphandle kwamanzi nomoya. Ngaphandle kwamanzi nomoya ngoba uyalazi ivangeli. Lifikile kwelivangeli usaya esontweni namanje. Uyakokhonza kepha ufuna ungena emanzini. Kepha ngokungena emanzini umfundisi omile phambi kwakhe akakutshela indaba ukufuna ungena emanzini. Abahambi ngeBhayibheli ngiyantshela mina. Nakashebe abafaka abantu eBhayibhelini bathi hayi ngegama lika Jesu Kristu angazi ngiyibone bebavonqa phansi ngathi bayaphamba. Ngiyibone bebavonqa phansi. Emva kwaloko ambusela icele laphinde kuzomunye azomfaka ngane ukuthi kuyasetshenziswa igama. Kepha bakhophela zonke izinto ezikeBhayibhelini. Ngenxa ukuthi bangasiba amasela. Bangabazenzisi. Hallelujah. Lokho kuzelwe inyama kuyinyama. Sazalwa ngenyama sinyama. Nalokho kuzelwe ngumoya kungumoya. Njengoba sike sesizalwa ngomoya futhi sesinezwi kaNkulunkulu sesinoJesu Kristu sesigaba kamoya manje. Ungamangali ngokuba uma ngithi kuwe nimelwe ukuzalwa ngokusha. Simele uzalwa kabusha. Umoya uphephetha lapho. Umoya uyaphephetha lapho uthanda khona. Uyaluzwa udumo lwawo. Yes. Kodwa kawazi lapho uvela khona lapho umoya uvela khona nalapho uya khona. Banjalo bonke abazelwe ngumoya. So abantu abazelwe ngokomoya abasaziphileli bona. Sebephilela izwi, baphilela uNkulunkulu bahamba ngezwi. Izwi lingumoya. uJesu Kristu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. So sesihamba ngomoya manje. Izwi lona esihamba ngalo. So uma izwi lithi ngene emanzini wena ungafuni ungene emanzini. Liyakutyala futhi ukuthi ngeke uzungene embusweni kaNkulunkulu ngoba unomoya wenkani. Ungafuni ukuzwa. Babuya ngale kwincwadi ke manje. Unginika incwadi
Ngike incwadi ya Matthew chapter 3 verse 7 to 11 and 12 and to 15. 7. Hallelujah. Mhm. Incwadi ngokuka Matthew isahluko sesithathu verse 7. Kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza embhaphathizweni wathi kubo, nzalo yezinyoka kubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Yes. Ngakho vezani izithelo kusho ukuthi ishintshani izindlela zenu nihambe ngendlela ezilungile ezifanele ukuphenduka. Ningacabangi ukuba nisho. Ucabange bright into yakhe enyakaza uzoyilungisa. Ningacabanga ukutheni itheni incwadi ngifuna ukuthi ningacabanga ukutheni. Ngakho verse 9 ningacabangi ukuba nisho phakathi kwenu ukuthi sinobaba uAbraham, ngokuba ngithi kini uNkulunkulu angamvusela uAbraham abantwana kulawa matshe. So uNkulunkulu ukwazi ukuphendula abantu abangakholwayo abenza abantu bakhe. Bekhona abantu bayakholwa kepha bengafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Nezembe selibekiwe So manje empandeni. ingakho sinike izwi njengoba lizofakwa enhlizweni zethu impande imithi inhliziyo zethu kumele zikhiphe izithelo ezifaneleyo. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle zonke izinhliziyo ezingafuni ukuvuma izwi likaJesu Kristu kuba libuse bamkele imbewu yobungcwele ukuthi ikhiphe izithelo ezifanele ithi bonke abantu abanjalo baza kunqunywa iphonswe emililweni bafakwe esihogweni. Mina nginibhaphathisa ngamanzi. Manje uJohane utshela wafika ukuthi uzotshela abantu balungisele indlela uNkulunkulu bese bafake emanzini kube ukuphenduka kuphela. Kusho ukuthi bayaphenduka kuphela kwamanje baseguquka inhliziyo zabo. Kumele bagcwalise ngendlela ekumele bayiphile ekamoya. Engeke ifake uJohane akanayo. Khona unikiwe amandla emhlabeni nasezulwini ukuthi akwazi ukuzogcwalisa leyo mpilo leyo. Jesus. Mawuzocwaninga iBhayibheli ngendlela ufuna ukugxeka nokuthi ufuna amaphutha uzolahleka udukeke kuphinde usindiswe. Hallelujah. Ngokuba awazi lutho. Amen. Ngeke ukwazi ukuphikisana nencwadi ukuthi uthanda incwadi yamaqiniso le. Ingakho kuthiwa incwadi engcwele, incwadi yeqiniso, into engcwele, into eqiniso, into engcwele. So le ncwadi le incwadi yamaqiniso awunamnyakaza, awunadouble up. Manike. Mina nginibhaphathisa ngamanzi kube ngokuphenduka. So wayebafaka emanzini abantu kube kuphendukile nje kuphela. Kepha yena oza emva kwami, Kepha uJesu yena unamandla kunami, unomoya oyingcwele uJesu. engingafanele ukuthwala izicathulo Ngeke zakhe. ngikwazi ukuhamba le ndlela ehanjwe uJesu. Yena uza kunibhaphathisa Yena ngomoya uJesu oyingcwele, uzonifaka nangomlilo. umoya oyingcwele nangani? Nangomlilo. You understand? Amen. So asiboni lapha abantu behlelwa umoya oyingcwele kuthiwa sebebhaphathisiwe kuphela. Kufanele bangene ngaphansi kwamanje ukuthi ke njengoba kuthiwa konke enikwenzayo ngezwi nangesenzo kwenzeni egameni likaJesu Kristu. Uthi bese shumayelile uPetro abantu sebehlikelwe umoya oyingcwele endlini kaNikoliyasi. Mesathi ke kusho uqiniswe ngempela ukuthi uNkulunkulu akhethe ubuso babantu nabo labantu bezizwe behlelwe umoya oyingcwele. Ubanike ongavimba kunabantu bangena emanzini. Bantu bakamoya bathi hayi wayezisholo nje umsangano lo. Kwengeke vele abala amanzi angabalulekile. Ukuthi ke umthelo wangena emanzini. Nangapha futhi ke uPetro uyabuza ukuthi yini engavimba ukuthi nabantu ababhaphathi ababeshunyezwe uPhilip iSamaria yonke abadala nabancane bangena emanzini babhaphathiswa. Incwadi izenzi isahluko 10 verse 34. Khona uPetro wavula umlomo wathi, "Nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu, kodwa ezizweni zonke omesabayo lowo ohamba ngokumesaba uNkulunkulu nokwenza ukulunga uyamukela
kuye. Ingakho uJohane uMbhapatisi ethi ningazitsheli kunina ngabaka Abraham. Ngokuba uNkulunkulu angaphendula lamatshe awenza abantwana bakhe ukhombisa ukuthi nasezizweni thina basabantu bafana namatshe thina esingenamsebenzi. Kepha uNkulunkulu akwazi ukuthi ngomusa wakhe ngaphambi kokuthi sikhole wasekukhona uNicholas kwakukhona abathenwa abantu abekhola bengewona amaJuda kepha uNkulunkulu wayenomusa kubona benikela benza konke uNkulunkulu akushoyo. You understand? Uyamukeleka kuye. Manje ke ofuwe abantu abangafundisi ngokuqonda bayabashayisa impalo baphambanisa izinto. Angibablame kepha ngiyakutshela ukuthi uyokusiza ukuthi ufunde njengoba sifundisa ukuba senzele ukuthi mina ngikwazi ukuthi mina ngizovumela umuntu athi uJesu noma singamaKristu sonke kepha afundisa into engekho eBhayibhelini. Angihambi kanjalo mina ngihambi ngokuthi ngoba nakuthi umuntu ukhoza uJesu lo muntu uyese ubhuti wami noma usewusisi wami. Lalela iBhayibheli uJesu uyacacisa kwincwadi yaMathewu sehluko 12 incwadi yaMathewu sehluko 7 uyacacisa uJesu. Ngifuna usehluko 12 ngikuverse verse 51 noma starting from verse 47. Omunye wathi kuye, unyoko nabafowenu bemi ngaphandle efuna ukukhuluma nawe. Ukhuluma ngegazi lakhe labantu abayigazi lakhe uthi bafuna ukukhuluma naye nalesikhathi uJesu ebhizi nabafundi bakhe utheni uJesu. Yebo waphendula wathi komtshelileyo, kubani umame nabafowethu ngobani na? Ngobani labo? Welula isandla sakhe ngakubafundi ukhomba abafundi bakhe utheni uJesu. Bekani nangumame nabafowethu. Abafundi bakhe uJesu uthi ke nangumame nabafowethu ngokuba yilona lo owenza intando kaBaba osezulwini nguyena umfowethu nodadewethu nomame. Ufuna understand ukuthi mina ngoba ukuthi wena uzibiza ngomKristu noma ubona amabandla amaningi uzitshela ukuthi abafu labo esithi ke abafowethu nodadewethu. No, until ngize ngizwe imfundiso ngizokwazi ukuqinisekisa ngiconfirm ukuthi lo umfowethu ngempela sivumelana ngembhalo. Mesiphikisana ngembhalo uyena umfowethu awuyena dadewethu ngokwembhalo. Ngasenyameni yebo ngoba nabafika bakuba uJesu enyameni yebo but ngokwembhalo cha ngoba awuvumelani nentando kaBaba osezulwini. Iyona lento yenza sibe munye. Uma ngesikhona lokho asike isidingo sokuthi ngithi mina umfowethu wena sibe nobudlelwane noma nomfela ndawonye nawe. Asinanhlanganyelo nawe ukuba uphikisana ubona nje singenawo abantu abaningi esihambisana nabo. Anginankinga nalonto mina. Kepha ngiyazi ukuthi abakamoya bezwa izwi laba benyama bezwa izinto zokwenyama ingakho begijimela amabandla ngoba bebona emakhulu batshela ukuthi ayilona amandla likaNkulunkulu. Ngoba vele kwaNkulunkulu kudelelekile emehlweni abantu. Lokhu kwabantu kuyathandeka kubani ngoba yini ithi incwadi lapha yanake lapha kwincwadi yaJohane incwadi yokuqala kaJohane. Nginika incwadi yokuqala kaJohane sahluko 4 no verse 5 no 6. Ngifuna ukukhombisa ukuthi ke abantu abajabuliswa abaprofeti bamanga lethini izwi ngabo neku verse 5. Bona incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine verse 5. Bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe, bakhuluma izinto zasemhlabeni nezwe liyabezwa nabantu basezweni angakho kugcwala amabandla ngithi abafundi besibeni bathwala futhi bazonitshela vele izinto ukuthi hayi ngihluphekile nini ngidinga imali nezibona hluphekile. Ubona amaKristu amaningi ehluphekile ngoba afuna ukusebenza. Lalela ngasebenza kepha ngeke ngikwazi ukuzinikela ngidayisa umphefumulo wami kuSathane ngeke ukuthi ngisebenzela imali yonke lonto izobhobhela emhlabeni. Hallelujah Lord Jesus. Izophela imali. Na uzophela kanye nale mali lokhu uyigugu kwethu. Baningi thina singaba kaNkulunkulu bonke abantwana bakamoya omaziyo uNkulunkulu owazi uJesu Kristu uyezwa izwi lakhe. Akezwa mina uzwa izwi lakhe liphuma kumina ngokuba mina ngisebenza umsebenzi ukuthi ngambule izinto zikaNkulunkulu. Ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa ingakho bengafuni ukubhabhadiswa egameni belandela abafundisi ababatshela izinto abafuna ukuzezwa. Ingakho kuthiwa baphakamisa izandla ngoba kuthiwa kulula lokho. Ingakho kuthiwa bavuma izono zabo ngoba kulula lokho. Izinto lezi ezokwenza ukuba sibone ukuthi mebesho umthandazo wezona sebengenele embusweni kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngaphandle kwamanzi nomoya akekho ozongena embusweni kaNkulunkulu.
Uma uphikisana nezwi awumazi uJesu. Abantu abasizwayo abantu abahamba ngezwi. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso. Umoya weqiniso nomoya wokuduka. Ngayizwa lona siyakwazi ukwahlukanisa. Banike incwadi yezenzo 2 verse 1 bese kuyanginika uverse 38. Incwadi yezenzo 2. Sindiswa ngamanzi. Sindiswa ngokungcwele ngokuphenduka. Sindiswa ngokuthola umoya ongcwele. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 1. Yes. Kwathi sekufike usuku lwePentecost. Bonke babebuthene ndawonye. Bonke babebuthene ndawonye. Ngokungazelele kwavela kwathi ngokungazelele kwase kuvuleka amazulu kwavela ezulwini. Inhlokomo kwangathi kwase kuvela amandla avunguzayo. Komoya onamandla. Umoya onamandla. Yona yagcwalisa indlu yonke Lomoya lo onamandla uJesu uthembisile usuyafika. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo. Kwase kubona izilimi ezahlukeneyo. Kungathi ezomlilo. Kungathi ezani? Ezomlilo. Yayizwa loo nto leyo. Zahlala phezu kwalowo nalowo. Zasezihlala izilimi ezahlukeneyo phezu kwalowo nalowo kubo abakhuluma izilimi ezifanayo. Mzalwane, musu ukuthi ulalela izilimi zakamakhelwane ukopele zona. Musu lokufundisa abantu izilimi ungayikho loo nto eBhayibhelini. Into enjalo ukuthi nifundise abantu izilimi umoya ongcwele ninayo animazi futhi. Animazi ngiyanitshela mina. Bese manzi uzogcwalisa ngomoya ongcwele nangezilimi eziwumlilo. Uzozwa yena. Glory to God Jesus Christ. Base begcwala bonke. Umoya ongcwele. Bagcwala umoya ongcwele. Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Njengalokho umoya wabapha ukuphimisela. All right, banike futhi incwadi yezenzo 2:38 lapho abantu sebezwile izwi. Awuqala lapha from verse 36. Ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. Yes. Sebekuzwa bahlabeka enhliziyweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane. Siyakwenza njani na? Yini siyakuyenza na? uPetru wayesethi, phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni lika Jesu Kristu. Kukho kuthethelela kwezono zenu. Uthi uPetru phendukani, uJohane umbhaphathizi uthi phendukani, noJesu umenza ubhaphathiso ohamba ngaseGalile naseJudeya athi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Bese ufikile umbuso wezulu bese athi uPetru ke kubantu ke phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe ukuze amukeliswe isiphiwo sika moya oyingcwele. Wena ufanele ukuphenduka, uphenduke ezonweni zakho. Uze uJesu uzobhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu ngaphansi kwamanzi. Jesu, haleluya. Kukho ukuthethelela kwezono zakho. Khona niyakwamukeliswa. Uyabe sowunikwa ke isiphiwo sika moya ongcwele. Awuhlale neBhayibheli uhlale nathi sikwambulelana izinto kaNkulunkulu uzokwamukela umoya ongcwele ngokwembhalo hayi ngekwemfundiso zeinkanuko zabantu ezivele sihogweni. Ngokuba isithembiso ngesithembiso ngesenu nesabantwana benu. Noma ubona kubhaliwe la sinalento la islogan lesisisebenzisayo ukuthi bonke abantu kufanele baphenduke. Sishumela ukuphenduka. Esabo bonke bakude. Uphenduka ubhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu njengokusho kwebhasi. Yini inkinga ngokuthi wenze into ebhale phansi eBhayibhelini? Mokholwa ngempela izwi. Niyacaphuna amahubo. Nisebenzise lo mavesi. Niyacaphuna lapha kuma Proverbs noma kwiZakha nisebenzise lo mavesi. Niyacaphuna lapha kuIsaiah. Yonke ivesi olizozwakala kamnandi ngalolu suku. Ongazi ukuthi ungavela ulipost ulithathe ulifake lapha amalibuka. Ayibaziyana uyakholwa hey. Bese kuziwe ezwini sekuhlola imibhalo. Lethu uJesu ke ihlola imibhalo. Amen. Ngokuba ntona nithi nokuphila okuphakathi iyona fakaza ngami. Bese sihlola imibhalo sidumpoti yani. Kuye kube yimini umuntu omubi. Incwadi ngokukaJohane hayi awubambe lapho unika incwadi yelontuzana eMaroma incwadi yaMaroma sahluko 3 verse 3 and 4. Nangipheli mina nginenkinga. Bathi iBhayibheli naliphambi kwethu. Mewuthi siyalikholwa iBhayibheli ke mina ke siyafundisana wena ungitshela ngenyama mina ngikutshela ngembhalo. Imbhalo yona ke ithi ayiguquki. Uthi uJesu uyena izolo namhlanje naphakade mesatheni la.
Kunjani pho uma abanye bengakholwa ukungakholwa kwabo kuyakwenza ize ukukholwa kukaNkulunkulu na? kuyokwenza kube yize yini ukukholwa kuNkulunkulu na? Khana kanye kepha makube ngokuthi uNkulunkulu uqinisile. uNkulunkulu njani? Uqinisile. Wonke Wonke umuntu umuntu ngumqambi manga. uma ukuthi wena ufuna ukuvuma into ebhalwe phansi eBhayibhelini ukholwa umfundisi wakho uqamba amanga umfundisi wakho uNkulunkulu uqinisile la. Umfundisi wakho uqamba amanga uNkulunkulu uqinisile la. Umfundisi wakho uqamba amanga uNkulunkulu uqinisile la. Umfundisi wakho uqamba amanga lapho phambi kwakho uNkulunkulu uqinisile la. Hlale eBhayibhelini namavila okuvula amaBhayibheli navula wonke ama-channels ko-TV. Hlale ko-YouTube nako-Instagram nako-TikTok. Abazalwane abahlala ko-TikTok for hours. Incwadi yesibili kuPetru isahluko sesibili ivesi lesibili. Nabaningi bayakulandela amanyala abo. Lithi iBhayibheli ke lingabi ngabafundisi abaningi. Noma sibize umuntu oyedwa qaphelani. So omunye umuntu uveze uthathe iBhayibheli wathatha ivesi kwincwadi yabahubo ka-TikTok walihlaziya walichaza indlela yakhe. Uyadlula futhi nomunye uthi hayi mina ngisuke ngiyobheka abantu abakholwayo. Abantu bakholwayo abakhuluma izwi kaNkulunkulu eliphelele. Bayadukisa uma senilandela imimoya edukisayo. Nabaningi bayakulandela amanyala abo. Lo umzwa kahle, umzwa kahle wamthanda bese ngifundisa ngeBhayibheli ungangikholwa mina. Bathi ngikhombe eBhayibhelini yonke into ngiyayibhalansisa ngembhalo. Nina nithanda abantu nina ngaphezulu nithanda ama-app. Ama-app lawo niwalalelayo niwafune niwabuke nimosha isikhathi senu khona. I-app right muzosebenzisa ngendlela efanele. But muzosebenzisa ngendlela engalungile uyalahleka nawo phakathi obomnyama. Baningi incwadi ezenzo sivale. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani iloyo naloyo abhabhathizwe. Iyona into engishumela namhlanje leyo. Nina fanele niphenduke nibhabhathizwe egameni lika Jesu Kristu. Anibhabhathisiwe ngiyazi baningi. Bakhona kade abantu basindiswa kathi abakazi babhabhathizwe. Abayenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Kepha izinto ezangena abazashwela abafundisi ababengena emabandleni abo bephamisana izandla uzani izovuma izona kuthena bayazenza lezo zinto. But lezi ezibhalwe phansi eBhayibhelini hayi kubukeka kangaze ukuthi mina ngiqamba amanga. But iBhayibheli lithi makube ukuthi wonke umuntu. So ungakholwa kwakho akwenzi ukukholwa kwaNkulunkulu kube yize. Ngoba makube ukuthi wonke umuntu umqambe manga kepha uNkulunkulu uqinisile. Umileke ulizwi ngezwi lakhe. Hallelujah Lord Jesus. Yena hambani ngemfundiso zezinkanuko abafundisi benu ngoba nilizwe iBhayibheli. Nizwa bona kangcono hambani yakubona. Laba abafuna ukusindiswa ngokweBhayibheli bazoza la eBhayibhelini. Phendukani iloyo naloyo abhabhathizwe. Yes. Egameni lika Jesu Kristu. Yes. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Ungakoyenzi lencwadi le mzalwane ungakophenduka ungakobhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela izono zakho ukuze ke wamukeliswe isiphiwo sikaMoya Ingcwele. Awukakopheleliswa awazi lutho futhi ngoJesu. Bonke abantu abazi ngoJesu bezwe imbhalo. Yonke lento engifundisa ngiyambulela uMoya Ingcwele angizambulelanga mina. Kuba bekuhlamba kwangayo ngiyaliphitha iBhayibheli lisebenzele mina for into engifuna ukuyenza. Bathi ke ngoba ikamoya ngikhuluma izinto vele ningazithandi emadlebeni enu. Nenhliziyo zenu lezinto zifika kabuhlungu. Lapha sizokwakha kona. Zizokulungisa ukuze kuphelelise umuntu kaNkulunkulu. Uma sinobaba basishaya emhlabeni sinobaba sezulwini naye khona uzosishaya inhliziyo zethu. uNkulunkulu udila lenhliziyo. Obaba lemhlabeni badila nomzimba bashaya umzimba. uNkulunkulu ushaya inhliziyo yakhe iguqule ayenze iphelele for yena. Banike. Phendukani iloyo naloyo abhabhathizwe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili wafakazela ngamanye amazwi amaningi watheni wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So wena uma ukuthi ufuna ukukholwa kweqiniso uzowamukela iBhayibheli uzohamba ngeBhayibheli uzwazi iBhayibheli kahle hleke ngabantu abafundisa ngokuqonda iBhayibheli hayi ngokwezinkanuko zenyama. Bonke abantu abahamba ngale mfundiso ngabezwa uMoya Ingcwele abezwa mina Jesu Kristu inkosi. Bona bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu bazokusithinta kwinombolo loyibonayo noma kwi-email address loyibonayo. uNkulunkulu uzoyenza indlela ukuthi sifinyelele kwena ungene emanzini ubhabhadiswe ukuze kuthethelele zonke izibambeko zakho. Wamukeliswe isiphiwo sikaMoya Ingcwele. Kuyenzeka futhi wamukele uMoya Ingcwele kepha kusamele ungene emanzini ugcwalise konke uJesu akushilo. Jesu Kristu inkosi. So phinde futhi sibonana uNkulunkulu evumile ngalo lesibili. uNkulunkulu enamandla.
Baba uNkulunkulu namandla siyabonga lesikhathi igama lakho malikhazimuliswe enhliziyweni zethu umusa wakho wehlele kithi. Leva ngiyala uNkulunkulu alifike lenze umsebenzi walo enhliziyweni zabantu uNkulunkulu abadukileyo nabayimpumputhe uNkulunkulu nalabo abangakwazi ukukhuluma bavule imilomo abangezwa uNkulunkulu bavule amadlebe bakuzwe inhliziyo zabo uNkulunkulu uziphendule zibheke kuwe bakholwe izwi lakhe liphilileyo ukuba uNkulunkulu ukholo livela kumaJuda ngaye uJesu Kristu uNkulunkulu wethu okuphila. Ngisho uNkulunkulu namanje igama lakho maliphakanyiswe izintweni zonke usiphe amandla nokuqonda. Igazi lakho uNkulunkulu lisibekele umoya wakho nakhona uNkulunkulu usigcwelise sipheleleliswe kuwe ngenhliziyo zethu sikufune ngenhliziyo zethu ezipheleleyo. Siyacela uNkulunkulu sibiyele nalapho sihlaselwa imimoya emibi uNkulunkulu siyayiqalekisa ngegama likaJesu Kristu. Sohlala endlini kaJehova uze kube phakade. Amen. Amen.